Ngiyabonga Ndunankulu. Ngibona sengimlapha, ngiyasho ngithi, "Hey madaka baba." Ngizomnye ethandaza lapha ethi naseNkandla beze. Ngibona, hey, ngathi ngiyaqedwa la. Wena omkhulu, wena inkosi yesizwe sibalulekile samaSwati. Ukuba lapha kuyisibusiso esikhulu kakhulu. Kuyiqiniso ukuthi isizwe samaSwati siyisizwe esiqotho. Ufuna ukubonga sule sikhulu ukuthi silo sikwazi ukusimema ukuthi sibe khona kulomkhuleko obaluleke kangaka, umkhuleko wesizwe. Indlovukazi, ngaso sonke isikhathi siye sizizwe ukuthi sinomama wekhaya lamaSwati. Ngifuna ukubonga kakhulu ithuba lokuthi emgubheni omkhulu kangaka silo unginikeza ithuba lokuphefumula nje. Kulikhonike silo, sengifike kwabakambalwa kule nkonzo, ngezwa befundisi bekhuleka, beshumayela kanye nabaculi becula ngendlela eyisimanga. Ngike ngayibuza umbuzo ukuthi uma sekuthandazwe kangaka, abefundisi abakhulu kangaka, mina ngizothini-ke mase kuthiwa-ke awuhambe-ke nawe Zuma uyokhuluma? Ngoba kimina uma mhlawumbe umthandazo bewudliwa, ngaba ngisuthi isisu singamapakasi, ngoba angiboni ukuthi khona isayidi lomthandazo nomkhuleko elingazange libe likhulu. Kuzothi ke mase sekuphefumula isilo sesizwe, hayi ke lapho sesosuthu unyaka wonke. Ngicela ukubonga kakhulu ngoba lesenzo salapha eSwatini siletha umehluko obaluleke kabi ezizweni zalapha eAfrika, ikakhulu lapha eSouthern Africa. Isilo sisungule into ebaluleke ngendlela eyisimanga. Uma kuphela unyaka noma uqala, ukuthi isilo sikhumbuze isizwe ukuthi siyinto eyodwa njalo. Kufanele ukuthi ekuqaleni konyaka sikhumbule ukuthi kufanele siwusebenze lo nyaka ngesihle noma uphela. Isilo sithi asibonge, sibonge abadala, sibonge uNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi azikabe ningi izizwe ezenza lokhu. Sizwe saseSwatini kuphela esenza lokhu. Ukuthi sibaqoqe isilo bonke abantwana besizwe saso, sizobakhumbuza ukuthi sesiqede omunye unyaka noma sesiqala omunye unyaka. Kuyisenzo esihle ngendlela eyisimanga, futhi kuyisifundo esihle. Sekuyilokhu ngaqala ukuza la silo, ngihlale ngicabanga ukuthi yini eyenza ukuthi thina ezinye izizwe singakwenzi lokhu. Eqinisweni kuyisifundo esikhulu kakhulu. Isilo senza into enhle, sidedele isizwe sikhuleke, and inkuleko eyisimanga. Ngihlale ngilalela makukhulunywa la, uyubone ngithi sengiyothini makuthiwa ngiyokhuluma, ngoba abefundisi indlela abakhuleka ngayo enye into. Uma kuthiwa kukhuleka umfundisi, enconywa nje noma imuphi osukumile wama laphaya, uyakunyakazisa, uzizwe ukuthi kwaze kwamnandi la. Ngoba ngishilo, hlanga lomhlabathi, ukuthi hayi nje ngeke ngisondele ngasekushumeleni, ngishumayeleni, ngeke nje, ngoba ngizoshumayela ngithini? Sokushumayela ababhishopi bonke, abantu abakhulu nje abakezwe yonke into, othi uma ubezwa bekhuluma ubone ngathi sebeke bahamba, baphinde baye ezulwini, baphinde babuye. Manje ke uma ngingakaze ngiwele nje umfudlana omncane nje, ngithi ngizama ukuya khona, ngizothini? Ebengifisa nje ukuthi ngikuphefumule ukuthi ngiyasincoma isizwe senkosi, isizwe sosiphetheyo, ngoba iy'ndawo eziningi zonakele. Uma nje ukhuluma ngamazwe noma sikhuluma ngalaba lapha kuthina, kuye kuthi uma kuthiwa kukhona ukhetho kuphume idumbu zabantu, kubangwa nje ukuthi ngoba uwinile lona, mhlawumbe ungirobhile, njalo njalo. Ukuhlonipha nokuthula nokuzotha sokwaba yivela kancane. Abasabekezela abantu, akusasho ukuthi uma kwenzeke lokhu ake ngimxolele noma ngiyokhuluma naye kahle. Abantu bathukuthele nje. Izwe elibaqoqayo abantu balo ileli laseSwatini. Ngisho igigaba okuthiwa zibuhlungu emazweni, uma zikhona zincane kabi eSwatini. Ngagcina kuqala ngazi, ngoba angisahlalela kuthiwa kwacishe kwakhona igebengu, kodwa zikho. Uma uya kuleli zwe engihlala kulona, ubugebengu bukhona buyesabeka. Usuye ubone nokuthi inhlonipho ayisekho ebantwini. Ngisho imithetho esiyenzayo eminye imithetho nje phuma kwamanye amazwe engasakhi isizwe. Mina ngithena nje ngifisa. Mahlanga lomhlabathi ukuzobonga. Ngibonga isilo samaSwati ekuthandeni isizwe kangaka, ukuthi lifundise isizwe ukuthi kufanele uma uwumuntu ube umuntu, uma umuntu kaNkuluNkulu ube umuntu kaNkuluNkulu. Isilo size sikwenze kube ngaphezulu, ngoba sisho nje ukuthi obishop, bafundisi, uzani nizokhuleka, nisikhulekele, silalele nje. Siyazikhulumela ngokwaso isizwe. Akekho ngathi angisazi ukuthi isizwe sakithi sifundiswa kanjani noma sitshenwa kanjani. Isifundo lesi ebengingacela impela nakubefundisi nje, ke niye ngakulaba nabangakithi abefundisi, ngoba akukuningi lapho abahlangana khona kanje kwakhiwe umuntu ofanele abe umuntu walelizwe. Bengikhuluma nabanye abantu, kukhona nekunye ngiye ngikusho ngesinye isikhathi, kodwa ngibona ukuthi oh, abantu bathi nakho-ke, ngoba okokuqala nje isizwe esingahloniphi nesizwe esihlakazekile nanoma yikuphi nje akubi khona ukuhlala kwabantu kuhle. Abekunene bayisibonelo la eSouthern Africa kwabaningi, kodwa bayazenza zonke izinto okufanele bazenze. Ngitheke uma ngihleli ngingedwa ngathi hey, basihlupha abelungu. Uma ubuka kahle lamazwe njengoba ngithanjena nje, ingoba ayisekho inkosi leya ngempela, sekukhona amakhosi abelungu. Lelizwe ngoba liphethwe inkosi, ingakho linje, ingakho lazi ukuthi kukhona uNkulunkulu, ingakho likhuleka, ingakho lihlonipha. Isifundo lesi engisitholayo hlangana nomhlabathi esibalulekile, kusala nje kuphela ukuthi angazi ukuthi ngingacela bani angisize, ngoba noma sithi siphethe izwe kwamanye amazwe akubonakala ukuthi lo baphetheyo uyabathanda. Bengikhuluma nabanye abantu ke ngithi into ebangela ukuthi ngithi akubuye ubukhosi kuleli zwe lakithi ingoba ngifisa ukuthi izwe ke liphathwe abanikazi balo abazolithanda. Kuyenzeka ngesinye isikhathi sikhetha umuntu noma ngoba mhlambe kwazi ukukhuluma noma kunjani, sithi akasiphathele izwe, avele nje akhohlwe ngamzukane ngene esikhundleni sokuthi uphethe abantu, ngoba akanalo usizi nabo, akabadabukeli abanye, kanti ungenela nje ukuthi yena ufuna ukuqoqa imali beningi beyakhe, abantu balambe kakhulu. Kodwa amazwe asenamakhosi lawa ngempela ayabathanda abakhonzile abantu babo, awabakhohlwa. Ingakho nje sibuke sabuka sabona ukuthi ukuyeka lokho kuqhubeka njalo nje abantu bakithi bogcina ngempela sekuthiwa basuke lapha ezweni bayohlala ey'kebheni unomphelo, ngoba akulona izwe labo leli. Ingakho-ke ngithi okwami ukufunda okukhulu la hlanga lomhlabathi. Ngibonga kakhulu ithuba. Ngiyocela nje ukuthi uma kukhona inkonzo ngizolalela. Ngingakhulumi mina. Uma kukhona ilanga lokukhuluma, hayi ke ngifike nami ngizokhuluma. Ngingashebi inkulumo nomkhuleko emuhle kangaka, kuba ngizosuke ngikhulume mina lezi zami ezingihluphayo kumanje. Engizokucela ke nje kubefundisi kakhulu ukuthi lela lizwe lakithi lapha engizalelwe khona, ngikusho nje lokhu manjena ke njengomunye umuntu ngingasakhulumi eyingcwele. Sibe nenkinga yokuthi njengawo wonke amazwe silelwe inkululeko, sayithola sekuphela iminyaka emithathu, iminyaka sengathi emithathu, inini u30, kuthiwa yini u30 ngesilokhuzana, 13, 30 years, iminyaka engamashumi ayisithathu. Right, okay. Lokho sasikulwela sokubuyela emuva. Ngikusho ke lokhu ngoba thina nabekunene singabantu abanye, sihlala endaweni enye esigodini esisodwa. Lokho kusenze ukuthi sibone ukuthi abakithi abangathandazi kanje abanandaba. Mawulambile nje uyilambele, uyozibonela. Lokho kususileke ukuthi sibone ukuthi lo mbuso wethu awusasiphethe kahle. Sase siqala ke ukuthi asiqhubekele phambili, sidlule lapho esasihleli khona. Indaba engayixoxa ngelinye ilanga kahle leyo. Okwamanje ukulungisa nje into encane ukuthi njengoba uma kuphela unyaka isilo senza into enhle kangaka, sikhumbule ukuthi unyaka lo sifike lapho esithi khona ukuhlala nje nokukhala nje nokukhalaza nje nokucomplaina akumsizi umuntu. Kufuneka sisukume ame ngenyawo. Sifuna ukushintsha ngoba sifuna ke sibe abantu nathi njengabe kunene nje. Sifuna ukuthi silungise lela lizwe. Ngiyabacela ke abefundisi ukuthi nisikhulekele ukuthi abadala basinike amandla, silithole izwe lethu, kodwa kungachithekanga gazi. Ngayo le ndlela ukuthi kuyavotwa kuthiwani, siyazi ke khona abayizi ilokhuzana abakwazi ukuntshontsha la khona nivote ngakho, bakuthathe bakufake phansi kwelokhuza. Sifuna nisithandazele uNkulunkulu abavala amehlo mabenze njalo. Sifake icala ngoba kwathathwa amavoti ethu anikezwa abanye abantu, banikana bodwa. Ngenhlanhla sinobufakazi lobo kuthiwa buqanda ikhanda. Siyafisa nje nisithandazele ukuthi uma icala seliphela kungalokhu kushiwo okunye, kuthiwa labo abazele ukuzolungisa izwe abangene elokhuzeni baliphathe. Mangihlezi lapha ngithena mangibuka izinto ezinhle ezenzekala, ngathi hawu, uma singase sililungise nathi silithathe. Singaphelisa ngisho ilokhuzana, ingcingo zeingcingo lezi, sokungaba kusekhaya ngempela. Ngiyazi ukuthi ngikushiswe yini, kunezizathu ngoba uma sizizwe zakhelene kufanele ihloniphane, sithandane, sibe kahle. Yonke nje into siyenze kahle. Siyacela ke ukuthi abefundisi njalo nje uma bethandaza bangakhohlwa ukuthi ake nisize iSouth Africa ibe ile nto kufanele ukuthi ibe yiyona. Hayi ke makunjalo mhlawumbe lemthandazo soyenza kabili, wenziwa la ngelinye ilanga eSwatini, same kanye nathi ngale wenziwe eSouth Africa, sesihlanganise sisonke. Ngibonga kakhulu, lokhu kuyasikhulisa, kuyasibonisa ukuthi abantu baphathwa kanjani. Indlela abekunene abaphethwe ngayo angiboni ukuthi khona la eAfrika, ngingazike kwamanye amazwe akude kakhulu. Abekunene bayahlonishwa, sifuna kube khona ukuhlonishwa. Angifuni ukukhuluma into eziningi ngoba bosuke bakhala abanye abantu, kanti angifuni ukuthi kuxatshane, ngifuna nje kuhlale njalo sisonke nje ndawonye. Ngifuna ukubonga, ngiyayibonga imithandazo nonke, futhi uyazi kube ukuthi angibale ngamunye ngamunye, ngamangala ukuthi ngizothatha imphi ngiyeke mphi. Hey, niyathandaza bafundisi bakwethu, ngikaze ngikuzwe lokho. Okuyena impela ngibangise usizi, uma isuka lapha ihamba kancane ngithi kodwa Nkosi yami bekuthiwa ngingathandaza emlaphayana nje, kanti uma isela umlilo vu. Hayi, uma sengibalalele bonke, hayi ke lokugcina yena wavela wathi no, ngifuna nabasenkandla. Ngazi ukuthi utheni, kodwa utheni nabasenkandla ke bafuneka. Angibonge kakhulu bakwethu, ngeke nje ngingene emthandazweni, ukubonga nje kuphela. Ngibonga ukuthi ngingene ngiyazizwa ngijabulile enyakeni emusha, yiyo lento ethe angize la ngingene kahle. Siyabonga. Lungisa indaba yakho noJesu. Lungisa indaba yakho noJesu. Khona manje.